Mabhwesha umlilo. The Mountain Mover. Kunento ekhona enhlizweni yami namhlanje na ngihlushwa indaba ekuJohn 21 lithi iBhayibheli uJesu wafica abafundi bakhe base bedoba ubusuku bonke bengabambi lutho bezame wonke ama strategy bezama onke ama plans basebenzisa zonke indlela abazaziyo zokudoba but lithi iBhayibheli kwazi kwasekuseni beshikila bengabambi lutho ingekho inhlanzi abayibambayo. Number 1, if you can understand, abafundi baka Jesu babe nesipiliyoni sokudoba, babe ne-experience yeminyaka eminingi bedoba, babewazi ama strategy okudoba, babezazi nezinhlelo ezintsha zokudoba bangayisebenzisa uma befuna ukubamba inhlanzi. Kodwa lithi iBhayibheli bashikile ubusuku bonke, babezungeza ulwandle ubusuku bonke befuna ukubamba inhlanzi bengabambi lutho. Lithi iBhayibheli kwathi ekuseni uJesu wafika phakathi kwabo, bamtshela bathi Jesu sesishikile ubusuku bonke, sesidoba ubusuku bonke kodwa sibambi lutho. Khona omunye okhulumayo njengamanje uthi sengithandaze iminyaka e10 kodwa kwenzeke lutho, uthi sengiapplyela umsebenzi iminyaka kodwa kwenzeke lutho, sengikhulekile uNkulunkulu kodwa umehluka nguboni, sengifastile kodwa umehluka nguboni, sengicela abafundisi bangithandazela ngiboni lutho, nganikela ngiboni lutho. Lithi iBhayibheli ngesikhathi uJesu eswa inkulumo yabo, lithi iBhayibheli uJesu akabhekanga ukuthi badoba isikhathi esingakanani, kodwa wakhuluma izwi nakuba isimo abashoye esizwa, wangabheka isimo wabuka amandla kanawo, ngoba njalo umuza uNkulunkulu nesimo sakho akabheki ukuthi isimo sakho sinjani, kodwa ubheka ukuthi yena unamandla angakanani ukuphendula izinto, okuphendula amatafula, okuvula iminyango, okuvula imbopho okudadela izibopho ebeyiboshiwe. Lithi iBhayibheli ngesikhathi uJesu ezwe ukuthi sebezame konke bangaphumelela, ezwe uJesu ukuthi sebezame zonke inhlelo abazaziyo, basebenze nesipilini abasaziyo kodwa sangasebenza, ngoba ezinye izinto angeke iphumele masezama izinto eziseceleni, ngeke iphumelele izinto oyizamayo uma uJesu engafakiwe, ngoba babedoba kade inkinga yabo badoba bodwa ngaphandle kaJesu, ngoba ungakuvumeli ukuhamba kanti uJesu akekho around you. Kuyingozi ukutravela nokuhamba empilweni uJesu engekho. Laba abafundi labantu laba badoba ubusuku bonke kanti uJesu inkinga akekho. Enye yezinto enza ukuthi izinto zakho idelay ingenxa yokuthi wena uthatha istep, uthatha inqumo uwedwa without including God, uthatha izinto ngaphandle kokuthi uinvite the man Christ Jesus. Kodwa angikho lapho lithi iBhayibheli sezwile uJesu ukuthi badoba ubusuku bonke bangathola lutho. uJesu ukhuluma amazwi uthi hambani futhi nibuyele kulolu lwandle, nisebenzise wona lomkhumbi, nisebenzise wona lamanethi, niwafake olwandle ebenishika kubusuku bonke kulo. Akasho uJesu ukuthi ake nizame omunye umkhumbi, akasho uJesu ukuthi ake nizame ezinye inethi, akasho uJesu ukuthi ake nizame olunye ulwandle, kodwa uthi kulona lolu lwandle kodwa manje into esenizoyenza nizozama ukuya ekujuleni. Ngifuna ukukhuluma nawe ngithi mina ungashintsha umthandazo wakho kodwa zama ukuya ekujuleni ngawo. Ngithi ungashintsha ifasting yakho kodwa zama ukuya ekujuleni ngakho, ngoba lithi iBhayibheli my God uJesu wabatshela amazwi wathi mabaye ekujuleni. Ngifuna ukukhuluma nawe namhlanje, izimo ibhede ekhaya izinto engahlangani, kuyifamily yakho izinto ayihlangani, nasebandleni izimo ziyabhetha, nasemsebenzini izinto ayihambi kahle, nasebhizinisini lakho izinto ziyabhetha. Ngifuna ukuthi mina sukushintsha lapho khona, kodwa into kumele uyenze kumele uye ekujuleni, go into the deeper. That is where impendulo yakho ikhona. Impendulo yakho ikhona, inkinga yakho hamba uye ekujuleni. Awujule ngomthandazo, awujule ngefasting, awujule ngezwi, ngoba into zakho zikhona, uNkulunkulu uyihlelile. Inkinga yakho wena ubhizi kuyisho, usahamba osebeni lolwandle, izinto zakho azikho sebeni. Wena kufanele uthandaze njengabanye abantu, akufanele ufaste njengabanye abantu. Mabethandaza u2 days, wena kumele uyekujuleni uhamba u5 days. Mabethandaza u10 minutes,
wena yekujuleni uthandaza i-hour ngoba zakho izinto yisekujuleni, izinto zakho yisekujuleni, and ekujuleni kutholakala izinto ezinamandla, izinto ezingaphelelwa isikhathi, izinto ezikwazi ukulasta isikhathi eside. Lithi iBhayibheli ngesikhathi uJesu esethena bangene ekujuleni bathi mabephotha amanethe abo, lithi iBhayibheli bawafaka, my God, kodwa bathi babewadonsa kwaphuma inhlazi, kwaphuma ofisha abaningi babengakwazi nokubabala ngenxa yokuthi uJesu wayesenza isimangaliso ngoba wabanikeza izwi lokuthi abaye ekujuleni. Ngifuna ukukhuluma nawe esimeni sakho esinzima, esimeni sakho esihopeless, esimeni sakho esingathembisi, because babe sebe hopeless abafundi, sebezama konke engasebenzi, bazama ukama strategy engasebenzi. Ngifuna ukukhuluma nesimo sakho esinzima, abantu sebekwazi ngaso beze bekubize ngokwesimo sakho. Ngithi sikhona isimo sakho, ake uzama ukuye ekujuleni sisi wami, ake uzama ukuye ekujuleni mama wami. Sebesho zonke izinto, bakhuluma zonke izinto. It is time to go to the deeper part of the sea, and you will see God doing miracles. You will see God taking you out of the deep muddy clay and putting you in the king's highway. You will see God changing tables around, for the Bible says he prepares a table before me in the presence of my enemies. And the Bible says in the book of Luke 1:37, what is impossible with man, it is possible with God. Ngifuna ukukhuluma nawe ukuthi anginendaba sesikhalise kangakanani isimo sakho, anginendaba inyembezi zakho sezehla isikhathi esingakanani, kodwa ngifuna ukuthi kunendoda namhlanje igama layo uKristu Jesu, kunendoda namhlanje abuka ukukhala kwakho, ibona insisi zakho, ibona ukulila kwakho, ibona inhlupheko zakho. Uthi ngizwile usho njalo uNkulunkulu mayekhuluma noMoses, lithi iBhayibheli ngesikhathi esehlanu uMose uNkulunkulu wavela ehlahleni esivuthayo wathi Moses, ngizibonile ukukhandla kwabantwana bami, wathi ngizwile nokukhala kwabo, manje sengehlile ukuzobakhulula. Uthi uNkulunkulu namhlanje nami ubonile ukukhala kwakho, uyibonile inyembezi zakho, wayibona insisi zakho, wakubona ungalali kwakho ukhala ulila uzibhlungu, futhi uzwile nemthandazo yakho. Wabezwa nabantu kade bethi ngeke uzube ilutho, wabezwa nabantu kade bethi ngeke uzuphumelele, wabezwa nabantu abathi wena ngeke uzube ilutho empilweni, kodwa namhlanje wehlile. My God, uzongenelela esimeni sakho, uzongenelela empilweni yakho. Noma amadimoni kade sethi avalile ngempilo yakho, but our God, elithi iBhayibheli, he is balperous, uJehova fohla njengamanzi, uzofohla esimeni sakho, uzofohla empilweni yakho, uzofohla emndenini wakho, uzongibhudla kwifamily yakho, uzofohla emsebenzini wakho. Bazonxakeka abantu bethi siyayazi le ndoda ibingenje kwenzakala nempilweni yayo, kanti sengena uCapital Letter Church indoda efohla njengamanzi engena kuvaliwe. Elithi iBhayibheli ngesikhathi uJesu evuke ekuthuneni, abafundi bakhe babayivalele endlini bekhathazekile, belusizi bengasibazo kwenza njani ngoba inkosi yabo babeyithempile ingasekho, isifile, isibulewe. Lithi iBhayibheli babeyivalele endlini bephatheke kabuhlungu, kunzima. Lithi iBhayibheli yabonakala indoda isingaphakathi ngoba idingi nomnyango ukungena, ayinendaba ukuthi kuvalwe ngani, akanendaba ukuthi uSathane uvale ngani, kodwa lithi iBhayibheli wabonakala, my God, esengaphakathi. Wathi ukuthula makube nini, makube kini. Ngifuna ukuthi nakuwena esimeni sakho, osizini lakho, enhluphekweni yakho, ekhaleni kwakho, uzobonakala esengaphakathi. Benxakeka abantu bethi siyamazi lo sisi akafundile kwenzakala nempilweni yakho, kanti ubonakala esengaphakathi. Wathi ukuthula makube kini, bethi siyamazi lo mfana, siyamazi lo mama akanamali, kwenzakala nempilweni yakho, ungene ngaphakathi. Wathi ukuthula makube kini, ungene ngaphakathi esimeni sakho, uzophendula amatafula, uzoshintsha izinto, uzokususa phansi akubeke phezulu. Awuye ekujuleni, kunezinto uNkulunkulu akakubekele zona, kunamandla uNkulunkulu akakuhlele wona. Go to the deeper part, for God is about to do something in your life. Let me pray, let me pray. Father, I pray in the name of Jesus, the Son of the living God. I pray for these people that are listening to this message right now. My God, they are going through circumstances in life. They are suffering, they are crying, they are sleepless night abadlula kuwona ngenxa yezimo nezimpi ababhekene nazo. Ngiyathandaza Nkosi yenkazimulo, ngenelela kulowa mama, ngenelela kulowa baba, intervene
intervene, be the God of solutions empilweni zabo. Ngiyathandaza Nkosi enamandla, Nkosi engcwele, philisa impilo yabo, philisa imndeni yabo, philisa baba makhaya abo, intervene benze beye ekuthuleni ngoba into zabo isekuthuleni in the name of Jesus. Thank you Master Jesus. Amen and amen.